lomgcotshwa kodwa nje kuba nethemba elikhulu ukuthi ngelinye ilanga sothi uma sihamba la emhlabeni ibandla likaShembe liyobe liqhubeka likhula. Amen. Siyabonga nje kubantwana abenzayo bakhumbule abazali noma leyo mizi abayibonayo ukuthi iyakhona la obuye bangaveli ewindini. Amen. Uchazile uhlalo wami inkampani usho wena u2 kg bakhipha 1 kg ungazi ukuthi lento uzoyipheka kanjani endlini kodwa la nje umuntu ozoyithola kodwa uzobona ukuthi wenze kanjani. Ngiyangiceleke nakubona abantwana bakwaNabachu ukuthi iba iNabachu ephathekayo. Amen. Nomshumayela akwazi ethempeleni izidingo zethempele uzikhiphe kwima uphuma-ke. Amen. Ngoba phela ithempele lifuna nina libandla ukuthi likhule likhuliswa yini ukusebenza kodwa isikhathi esiningi ngiyakubabona sinabe emathempeleni. Amen. Ngoba ngaba ngikho la wathi omunye umvangeli uphethe uhlelo wathi nangu umkhokheli wakaNabachu. Amen. Ngoba ngangihluluma ngikhulume bese ngithi ayikho into eyenzeke ethempeleni iNabachu ingekho. Amen. Ubabona amathempelele efadalala lezi ngane ezinemqondo ziyakwazi ukusilekelela la kushodi ngakhona ubona isifona isuke ingakuvukeli imshumayeli ingane kodwa isuke ikusiza ikuphakamisa ukuthi ithempele libonakale lilihle noma linobukhazikhazi kodwa umshumayeli nje oyigwala. Ngiyaxolisa ngiyibuka indoda bangani ngimbuka nje ngishebe ucela umkhumbule angase angabhabhadiswa kabusha athole indlovu sentsha. Amen. Lesingane zisuke ingavuki ziyasiza abantwana mina nje ziyafona. Amen. Nginohlala nami ngiphethwe ethempeleni umethi nje ngiyamsupport abangcwele uthe 2 minutes. Ngiyabonga.